Amalungu emndeni yabafundi abashona kule ngozi asola abanikazi bezimoto ezithutha abafundi ngokungaqinisekisi ukuthi isesimeni esifanele yini sokuba semgwaqeni. Kona kubuhlungu abakwenziwa udrive, sibheka udrive, kanti indaba isuke emuva, kuthiwa hamba sobona, hamba ozama. Uyabo into eyenzekile ayimnandi, angazi kwenzekani, kodwa ngiyazi ngoba noma bangathumela otraffic oShanel kuthiwa bavimba, akaze angene emotweni atest break. Uma ngaphandle a-check i-disc, a-check amasondo, a-check i-brake, athi ma-lights, athi license, athi hambani. Kulelo sonto kade kwenzeka ingozi kwangena uShanel la elokishini eMbali, wangena eDambuza, wangena koPata, wangena yonke indawo, babaleka omalume, okukhombisa ukuthi bayazi ukuthi iy'moto zabo zinenkinga but still abakhanda balungisi, bafuna ukulayisha iy'ngane zethu. Kubikwe izingozi eziningi ezimbandakanya izithuthi zabafundi kulesifunda nokuqubule imibuzo ngokuphepha kwabafundi abagibela izimoto zomalume. Sibe sesilungisa lokho esikhona transport esiqondene private ukuthi u-HOD wethu uMsimangaliso ngoba akwazi ahlangana nomanager wasemkhandlwini wasemsunduzi benze sure ukuthi benze ucwaningo nokubheka ukuthi eziphi ley'moto ezingena emgaqweni zingenawo ukuthi zihlolwe kahle, zingenayo amaphepha anele, so that sokwazi ukuthi sizibophe nabanikazi bazo futhi bajeze. UDuma uthi basebenza kanzima nokubhekana nokusetshenziswa kwamalamba aluhlaza ngabantu abangagunyaziwe. Uthi isifundazwe siyaqhubeka nokwenza izivimbamgwaqo uqinisekisa ukuphepha emgwaqeni.